Uphume ephila engenamyucu ongena edamini lasemsinga eliduma ngokuba nenkosazana. Sikhuluma ke ngendlondlo yamanzi. Bafowethu, akubeka indlebe la kwisiqiniseko esemida ngize nendaba. Ake ngiqale nginibingelele bafowethu ke ntambama namhlanje ke ngithi sanibonani ke uma uqala ungena le channel ngicela wenze ubulungiswa ucindezele button ka subscribe ke uzuyibeke ethubeni elihle kakhulu uthola amanye amavideo ke engizonenzela wona. Webafowethu ke isimanga esenzekile ke namhlanje ke lapha ke indlondlo yamanzi iphume iphila inganamyucu ingene edamini lezimanga elinenkosazana. Inkosazana enolaka kabi endaweni ke yasemsinga eyidume kakhulu ke ngokuba nenkosazana. Le nkosazana ke ike yafuna izinto enkulu kakhulu emphakathini yazakhelwa ke ngisho indlu kodwa indlondlo yamanzi ifike yangena yenza imanga zayo yaphuma ephila inganamyucu. Sikhumbule bafowethu mesikhuluma ke ngale ndawo yasemsinga ke indawo ke enedamu ke elingafune ngishilwane ke ukuthi ke zihambele ngakhona. Lenkosazana ayifune isilwane ayifune imuntu kunabantu abangena kuthiwa uyedwa wabo akazange aphume. Even ngisho negebhe zabelungu kuthiwa mihambela ngakhona uma ifika khona kufanele ukuthi kunikelelwe ngemali emhlophe ukuze ke bazokwazi ukudlula kule ndawo. Kodwa indlondlo yamanzi ihambile ke yogila khona imhlolo ke yaphuma ke iphila inganamyucu. Uze washutha ke seduze kwayo ke lendlu yale yankosazana eyakhelwe umasipala wakule ndawo yasemsinga ngenhloso ukuthi ke kushwelezwa ukuthi ke mayingalimazi ke emphakathini inkosazana yamanzi. Kodwa indlondlo ihambile yophoseka kuleli damu. Abantu bakhona ke basondelile ke ngenhlahla ke bafuna ukuthola ukuthi ke ubani lo muntu ungasabi kanje kulomfula othuswa noma ke othusana kanje onebungozi futhi ke obukhulu kangaka. Bathola ke ukuthi ke indlondlo ke yamanzi isifikile yenze izimanga zayo ke maqeda ke yaliflathela ke lasemsinga yabuyela ke kwela kubo. Lensizwa ke imangaza abantu abaningi ngeke ukhole mbuko lasemakhaya sikuthatha sikubeke sikudiya khona ke njengoba ke kunjalo yizo ke lezi ke esithi ke ziya trend einkundleni zokuxhumana.